Jesus Christ inkosi. Jesus Christ inkosi. Yeah, bingabeka befundisi bakhona. Omama befundisi. Obaba abakhona, omama, intombi nensizwa, Sunday school, abasitulelayo kwi-shift, umphathi wohlelo, ushayela insimbi. Kwelihle igama likaJesu Nkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu obekuhle kuye ukuthi namhlanje sikwazi ukusondela phambi kwakhe ngokwendlela asibize ngayo. Sofunda incwadi abehluleli isahluko se-13 sizofunda amavesi amabili ivesi lesithathu nevesi lesine sabe sesokubuye sibukela amahubo 142 uvesi number 6. Mhlawumbe-ke singaqala ukufunda aqale idlulise ukubonga kubazalwane bonke abakwaziyo ukusithwala esimeni ebesibhekene naso njengomndeni. Sibonga kakhulu bazalwane bakhona sithwalile
bangisindela abasendela amavesi besho ukuthi hayi indlela iyaqhubeka. Khona abanye basifonelile bakhuluma nathi besho ukuthi noma kunjena indlela seyiyo iyaqhubeka. Abanye benza ama-VN besikhuthaza lapho nalaphaya besitshela ukuthi indlela iyaqhubeka. Siyabonga kakhulu bazalwane. Abanye-ke basikhulekele behind the scene. Singezwa ngalutho bengisho ngalutho kodwa bakhuleka ngenxa yesimo besibhekene naso. Yikho lokhu kumenza umuntu akwazi ukuqina ame. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise kulokho enisenzele khona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngani mhlawumbe ngokubonga kwabapostoli ukuthi noma ngiyazi ngokwakhe bafanele ukuthi mhlawumbe umuntu asheshane ekhaya ukuze akwazi ukuqhubeka nomsebenzi kodwa wambekezelele. Siyabonga kakhulu nakini bazalwane nikhombisele ukuthi umndeni siwumndeni. Abanye bethi hayi qina ume sibili. Kumekile-ke bazalwane ngenxa yomthandazo yenu abakude nabaseduze nabangashongo lutho esaziyo ukuthi bebekhuleka. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nonke uJesu Kristu inkosi. Thanda ukuthatha leli thuba sicele ubaba uMbuyisa asikhulekele kulokho engiqeda ukusho. Sasibheke sami sesibonela lezwi elizofundwa. Amen. Baba wethu namandla onke Inkosi yethu siyabonga baba wethu namandla onke ukuthi uNkulunkulu wethu uyamqinisa amadolo ethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu olungileyo. Sibonga baba usibuyisela izinkinga zethu izinceku zakho. uNkulunkulu wethu olungileyo, siyazi baba wethu namandla onke ukuthi uyathetha. Kepha ukuthetha kwakho uNkulunkulu wethu olungileyo akumlimazi umuntu. Siyabonga uNkulunkulu wethu olungileyo. Sibonga baba wethu namandla onke. Nansi incebo yakho isime phambi kwethu. uNkulunkulu wethu olungileyo usipha lokho uyiphathise khona. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu olungileyo ukuthi uyiqinise. Ukuthi uNkulunkulu wethu olungileyo ikhulume lokho uNkulunkulu wethu olungileyo ufuna ukuthi usibodlisele ithi. Baba wethu namandla onke ngikhulekela ngezwi lakho. Ukuthi uNkulunkulu wethu olungileyo wenze umsebenzi othuma wethu wenze. uNkulunkulu wethu olungileyo uthe wena baba wethu namandla onke uyabanjalo yizwe ekuphumelelweni wakho. Alibuyele emuva lambatha ngenze umsebenzi othumela ukuthi wenze. Baba wethu namandla onke izwi lakho uNkulunkulu wethu olungileyo uhlosa ngalo ukuthi usiyale usifundise usiqondise. uNkulunkulu wethu olungileyo namanje uNkulunkulu wethu olungileyo siyalalele. Khuluma uNkulunkulu wethu olungileyo njengokuthanda kwakho. uNkulunkulu wethu olungileyo siyabonga sinikeza udumo egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyafunda-ke bazalwane, ngicabanga ukuthi sesitholile abehluleli isahluko seshumi nantathu indima yesithathu nesine. Kufundeka kanjena-ke. Ingelosi kaJehova yabonakala kowesifazane yathi kuye, bheka uyinyumba awuzali, kepha uyakhulelwa uzale indodana. Ngalokho ake uxwaye ungaphuzi wayini naluphuzo olunamandla. Ungadli lutho olungcolileyo. Ungadli lutho olungcolileyo. Imali iyafuthuka, utshani buyabuna, kodwa izwi kaNkulunkulu likuze liphakade. uJesu Kristu inkosi. Lapha-ke bazalwane
sithola uManowa, sithola abantu abathathu la, sithola uManowa, sithole unkosikazi wakhe elingathaziwe-ke nokho igama lakhe, obaziwa ngokuthi inyumba abazali. Ebese sithola ingelosi eyayithunyelwe uNkulunkulu. Ma ingelosi ifika kunkosikazi kaManowa, lapho yamfica khona ngathi yamfica eyedwa. Yafike yakhuluma naye, yamtshela lamazwi esiqeda kuwafunda. Ukuthi kwakwaziwa ezulwini ukuthi uyinyumba akanayo ingane. Fika ingelosi ifika nomyalezo wokuthi uzozala ingane yomfana. Kodwa kunezinto okufanele ukuthi ayixwaye akuzenzi. Kulezi zinto ingelosi ayifihlanga, yathi angaphuzi uphuzo olunamandla. Angazi noma wayephuza yini, kodwa yakufizelela lokhu ingelosi. Ngaphuzi naliphuzo olunamandla, olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo. Ikhathi eyiningi uma umuntu ekhulele kuye kube nemithetho noma imigomo thizeni abamnikeza yona, kunezinto ayithandayo kufanele ukuthi angazenzi. Okunye-ke uyayithi uma umntwana esekhulile kube nezinto ebengazenzi kutholakale esezenza, bese besho-ke abadala ukuthi ayithandwa uyena, zithandwa yilo sesiswini. Kodwa la ingelosi iyamyala ukuthi uphuzo olunamandla lungayi emlonyeni wakhe, futhi angadli lutho olungcolileyo, angathinti okungcolile. Ushayelwa umthetho ukuze lokho okulethwe ingelosi kukwazi ukufika kusebenze kuyena. Sisevangelini-ke lomusa bazalwane okukhulunywa ngalo nakulezi insuku. La ngaphandle kuthiwa ivangeli lomusa lithi yenza konke okuthandayo ngoba vele ezulwini uzongena ngomusa. Basho njalo abashumayeli balezi khathi. Kodwa ngizokufikezelela ukuthi evangelini esihamba kulo simele ukuhamba njengalokhu uNkulunkulu esho. Singanaka abantu ukuthi bathini, sinake lokhu uNkulunkulu akushoyo. Uma kungakhulunywa ngomusa, khona umusa la uzofike uphele khona. Bakhona abantu abamukela umusa ebese hlala enze noma yini ayithandayo ngoba wafumana umusa, konke kuzomhambela kahle. Kanti umusa uzophela, bususala wena. Kwingozi wamukela ivangeli ufumana umusa, ubuye uphile evangelini njengabantu abangalemukelanga ivangeli nabangawutholanga umusa. Kufanele uma sesithola umusa sehluke kubantu abangawutholile umusa ukuze kubonakale ukuthi uma umuntu esesidalwa esisha uhamba kanjani endleleni. Kule ndatshana yami engiyifundayo mhlawumbe singayipha isihloko sokuthi uNkulunkulu uyamnikeza umuntu igama ongenalo igama bese kuphakamisa. Lo mama angiyazi kahle impilo yakhe ukuthi ubephila mpiloni, kodwa umuntu ongenalo igama, umuntu ongaziwanga lutho. Kuyabonakala futhi ukuthi leminyaka bisihambile kuyena ingane engenayo, kodwa wahlala ngathi usho leli culo lithatha konke ngikaJesu. Angazi ukuthi ubephila mpiloni ezweni lakubo lapho behlezi khona, noma khelwane angazi ukuthi ngoxozini bebeyixoxa naye, kodwa yena ubaziwa ngokuthi uyinyumba.
uma kufika ingelosi izosusa leli gama lokunyumba kuye imtshela ukuthi uzozala indodana. Kodwa ke ekuzalweni kwendodana kunemigomo eyibekayo ingelosi okufanele ukuthi lo mama ahambe nayo. Yabona uma unikezwe imigomo kukuwena ukuthi uyayithatha lo mgomo uyayenza njengalokhu utsheliwe ukuze uphumelele noma leyo mgomo awuyinaki ekugcineni ungaphumeleli. Ngibuka inkukhu mayizalela amaqanda kuba nesikhathi la ifika izofukamela khona. Ikihlale nje insuku impela eyiningi mhlawumbe iqede isonto lonke ingakaziphumi esilekeni kuyona. La iphuma khona idla kancane ibuye ikhumbule ukuthi namaqanda. Iphinde liyowafudumeza amaqanda. Amaqandeni ke kwenzeka lento uma iwafudumeza kunesikhathi la iwaphendula khona kuthi la lokho okungaphansi kubuye ngaphezulu obekungaphezulu kubuye ngaphansi. Uma sekufika isikhathi sokuthi amatshela athanyiselwe akuyona inkukhu ethanyiselwa amatshela kodwa kuba yichwane noma yitshele lingaphakathi elishaya iqanda ngomlomo walo bese liyafa. Uma selifile liphumele kuningi. Ngisho inkukhu ingalizwa iqanda ukuthi khona itshele lingakaphumi la ayinakwenza lutho uma itshele lingaphakathi lingasebenzisanga umlomo labulala ishele likuyona yaqhekezela bese liphumela ngaphandle. Kuyenzeka sithi sesisekuphileni silibale izinto zezwe neminako yasezweni. Silibale zinkinga esibhekene nazo sikhohle ukubheka uNkulunkulu. Sekufanele sithathe indlela okufanele ngabe sihamba ngayo silibale ukuyilandulela. Angizwa la eBhayibhelini unkosikazi yaManoa ecomplaina ngokuthi ingane kanani. Akaze ngizwe futhi noManoa ecomplaina ngalokho. Kodwa sibathola bephila impilo ejwayelekile efanayo nabanye abantu yakubona ukuthi uyisabelo sakhe. Ngizothi ke ekseni namhlanje uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha umuntu ongenalo igama amnike igama elisha bese kuphumelelisa. Lo mama wakwaManoa waziwa njengenyumba ezweni akulona. Uzubuke akanawo umlando otheni. Ma ufunda eqaleni uyachazwa umyeni wakhe ukuthi uvela kusiphi isizwe nokuthi uzalwa kuphi. Kodwa lo mama lona awusho lutho ngayo kuthiwa nje uyinyumba. Iyona into yaziwayo ngayo. Kanti uNkulunkulu uzomhambela. Kuyenzeka ube umuntu othulayo nohlalayo. uNkulunkulu akusebenzise kungabonakali ukuthi usetshenziswa uNkulunkulu. Uma kwenzeka mhlasimbe kukhona izinto uNkulunkulu azembulayo kuwena, kube nabantu abazobuka ukuthi waziwa ngani ubani wena. Lilimali ibandla likunyaza ukuthi uNkulunkulu bethume isambulo ngomuntu othize kodwa ngenxa ukuthi asazi lutho ngaye. Sambona engelutho engafanele babe nezinto azenzayo nezinto ayishoyo ebandleni. Ngizothi thula. uNkulunkulu uzokunikeza igama abese kuphakamisa. Khona abantu abaphiwe iziphiwo ezinhle ngabe ibandla bayalifudumeza. Abanye babo baze bashiye emabandleni ngenxa yokuthi abaziwa. Abanye babo ayikho i-background abanayo abazalwane noma abaphathi babo ngabo. Kusetshenziswa nje laba abantu ababaziyo. Ukuthi uma into ivele ngoba kumthembisa ukunyele phezulu yenziwe. Kodwa uma izovela ngomunye umuntu kubuza kanti uzalo ubani ungowaphi yena. Uma sibuka ugesi la ngaphandle sibona igcobo likagesi zikhanyisa. Kodwa kuneyintaba ehamba phansi engabonwa muntu. uJesu Kristu inkosi. Lezo ntambo zenza umsebenzi omkhulu nomangalisayo.
ngoba ngaphandle kwazo kungenzeke lutho. Asibuka amahubo 142 sizobuka nje ivesi laphana number 6. Uthi-ke lalela ukukhala kwami ngokuba ngicindezelekile kakhulu. Asimbe sinamalanga. Lalela ukukhala kwami ngokuba ngicindezelekile kakhulu. Sinabantu esikhonza nabo ngenxa yokucindezeleka ayibonakali impumelelo nezinto abazenzayo. Ngithi kubona lapho ucindezeleke kanjalo, thula. uNkulunkulu uzokunika igama elisha maqede bese kuphakamisa. Ugesi lo ngikhuluma ngawo intambo lezi ezihamba phansi kumbiwa umgodi. Kufakwa ngisho amatshe zicindezelwe. Kodwa ziyeke ukwenza umsebenzi. Nakuba icindezeleke kanjalo. Sibona sekukhanya thina kukuhle singazi ukuthi intambo ihamba. Uma uNkulunkulu ekwenzele umusa, ngizothi hlala la ukhona ulindele yena. Njengencwadi yamahubo 40 athi bengilindele uJehova waseyikhothamisa kimi. Wabeka izinyawo zami edwaleni, waqinisa izinyathelo, wasekunikeza igama elisha. uNkulunkulu uyamnikeza umuntu igama elisha. uJesu Kristu inkosi. Khona abantu abakhonza becindezelekile, befisa ukukhululeka, kodwa ngenxa yokucindezeleka angamkhonzi kahle uNkulunkulu. Khona abantu abakhonza becindezelwe abayeni babo. Mhlasimbe kungabikho into enhle ayenzayo umama wakhe ngoba ukhona ubaba ukumcindezela. Khona abanye obaba abakhonza bacindezelekile bayabekezela ngoba ayikho into abayishoyo umama wasekhaya oyivumayo umcindezela. Ngizothi-ke kucindezelekile bakho khala kuJehova uzokuzwa. Uma ngibheka kuManowa, unkosikazi kaManowa ufike walubika udaba ingilosi sifike kuyena bafike yamxoxela eze ngakho yasuka ingilosi yahamba yabuyela emuva la iqhamuka khona. Wagijima-ke unkosikazi wayotshela umyeni wakhe, baba kunomuntu ofikile la osimo sengilosi mhlasimbe uzoyithola indaba uma uqhubeka nokufunda. Ufike wamtshela lokhu nalokhu wasiyahamba. Esikhundleni sokuthi uManowa athi inkosikazi asiwe ngedolo sikhuleke. Angazi noma wayengamkholwa lo mama noma wayenokungabazi. Manowa kuthi engathi ngabuya lo muntu kaNkulunkulu azokwenzelela le ndaba oyishoyo. Kanti uNkulunkulu yezwa ba ezinye zezinto siyayikhuluma uNkulunkulu azizwe. Wezwa uNkulunkulu kuthe besebenza ngokwehlukana. Manowa ekwenye indawo nonkosikazi ekwenye indawo. Wathi methu uphakamisa amehlo wabona nansi ingilosi sifikile. Wagijima unkosikazi wayotshela umyeni wakhe, baba nangu lo muntu ufikile. Lo ngakutshela ngaye ukuthi wafika kimi wakhuluma wathi. Eze uManowa ingilosi ayifice ikhona. Fike yabuza uManowa ukuthi nguye yini lo muntu wafika unkosikazi wami wamtshela indaba ukuthi uzokhulela azale ingane. Kuthi ingilosi yebo nguye. Thika umtshela isibonakaliso esiyokwenzeka nokuthi yiphi indlela okufanele ukuthi ayiphathe ngayo. Ngamanye amazwi kimi ukuthi ungathi uManowa akamkholwa lo mama. Into ayisho ufuna ukuyizwela yena
lokhu okushiwo ingelosi. Kanti umyalezo awuqondene naye kodwa uqondene nonkosikazi wakhe. Okwakhe kwakufanele support unkosikazi wakhe uma eselitshelile alalele lokho akushoyo. Kodwa kubonakala sengathi akamkholwa lo nkosikazi ufuna ukuyizwela yena ngoba inkinga akanalo igama uyinyumba. Khona abantu abathwala kanzima ongangukuthi nalabo asebenza khona igama banalo. Ngisho bengasebenza umsebenzi omuhle kangakanani nobonakalayo kodwa ngenxa yokunyumba bokuthi igama banalo abathatha njengabantu abaphilayo. Noma kwenziwa izinto kukhulunywa uthi noma ekhuluma yena ukuthi awukade sibanibani siserious ngalento esikhuluma ngayo uthule kancane. Inkinga igama anawo umlando phambi kwabo. Zithi izinto mase zonakala baqale bakhulume bodwa athi yanje usibanibani ubeshile athi omunye ingana nemnakala ngoba umuntu ongenagama kanabo ngizothi isihloko sami noma ungenalo igama unalo phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uzokunikeza igama maqede akuphakamise akunikeze igama elisha. Khona abantu abazoza kuwe bezofuna iyabo kanti waziwa njengomuntu ongenamsebenzi walutho. Emsebenzini makusetshenzwa kuye ukuthi makukhwenyethwa umuntu akubona bonke abantu abamhalaliselayo. Abanye bathi bengcono sibanibani kunosibanibani bekuyangani nabe kuzokhetha ubani. Abantu ukuthi noma sebekhethile bayasola abantu. Umdalo wabo nje abantu bayasola. Ungafika ukhethe ngoyelethu bakusola abantu. Benzisa ogogo bangapha ngakithi enkandla. Uma kufika abantu bezolobola angeneke nogogo nabo bafike-ke bahlale lapha phansi bathimulisa ubala. Basiphetha abantu basemzini asibhemile lokhu kusile asikaze sibheme bethimula ubala. Khonyana khahlazisa khipho 10 rand no 20 rand noma 50 rand abanikeze ogogo bephume behambe. Bayothi bephuma nje emnyango bathi yeyeni kodwa le ngane yayibonile loluke phezulu endoda. Ngoba bayasola abantu ikhathe eningi abantu bayasola. Kakhulukazi uma ungenalo igama bayakusola abantu. uManowa esikhundleni sokuthi asebenzisane nomkakhe ufuna ukuyizwela yena. Ngelosi ikhuluma-ke amanye amagama la ithi nguyipela mafika kumkakho lokho engamtshela khona makakwenze. Hathe discipline. Discipline. Ngoba akakholwa unkosikazi wakhe. Ufuna ukuyizwela yena. Khona abantu ababukela abanye phansi. Ngizothi uNkulunkulu uzokuphakamisa. Hlala lapho khona noma ngabe igama unalo. Noma ngabe waziwanga lutho. Khona hlala lapho khona ngoba wena uyikhebuli. Uyasebenza. Kukhanya kanjena nje kungenxa yomkhuleko yakho. Khona abanye abantu esingawazi ngisho umlomo wabo kodwa uNkulunkulu babizile ukuze ukuthi bazokhuleka ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke uye phambili. Abaziwanga lutho laba bantu. Khona bafisi bakhuleka. Abalali bengakhulukelanga ibandla. Abalali bengamkhulukelanga umfundisi. Abalali bengakhulukelanga uSunday school. Ngoba bayazi ukuthi ibandla lakusasa leli uNkulunkulu azolivusa. Kodwa namhlanje bacindezelekile. Ngizothi hlale kucindezelekile kwakho. uNkulunkulu uyakwazi. Noma abantu bengathula bebona ngathi awusebenzi lutho, mosukuzenyeza. uNkulunkulu kukhona kubekile kuwena. Lezi zinto uNkulunkulu ayibekile kuwe izona ezokuphumelelisa. Hlala udede into ezimbi. Hlala usuku ophuzile. Angazi ngoba singabazalwane kasiphuzi. Kodwa khona izinto ezimbi nezingcolile okungafanele sibandakanye kuzona. Khona izinto okungafanele singene kuzo ngisho ngaba siphoqe emsebenzini.
Kufanele kwazi ukuthi thina singamaKristu. Hlala uNkulunkulu ukulungiselela igama. Ngelinye ilanga yothumela ingilosi kuwena. Ifike imemezela indaba ezimnandi. Kushintsha igama lakho waziwe nawe izwe. Angazi ukuthi omakhelwane bakho bakubuka kanjani. Sozoba isaka. Abanye bakuhlela nangenkonzo khonza kuyo. Babuza ukuthi lokhu waqala ukukhonza unani. Hlala kuyezo wakho uNkulunkulu uyakulungiselela. Uma sekufikile uNkulunkulu uzothumela ingilosi zishintshe izinto akunikeze igama elisha. Ngesana silana bazalwane asibizwanga ngendlela efanayo. Abanye babona umsebenzi omusha owenziwa yibandla kushoniwe bathi nanti ibandla engakhonza kulo. Abanye bafika begula bakhulelwa basinda bambona uNkulunkulu esebenza bathi nanti ibandla engakhonza kulona. Ziningi izinto ezenzakalayo. Abanye babengawuthola umsebenzi bakhulekela bathola umsebenzi. Bathe sebethola umsebenzi bathi ngisondele kuleli bandla ngizokhonza kulo. Ngizothi isihlobo sami usuwedlule kulezo zinto uNkulunkulu ufake ebandleni. Khohlwa yini ngemuva lakho ukuthi wawufike kanjani. Kodwa yana kokuphambili ukuthi yini uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze uma ususebandleni. Musukunaka abanye abantu abasemaceleni ngoba khona abanye abangekho kulento bizele kuyona. Wena hlala wenze lokhu uNkulunkulu akubizele khona. Ukuthi uyinyumba kusikhona okwabantu kodwa kungokwakho. uNkulunkulu uyazi ukuthi kunyumba bakho uzokususa kanjani. Maqeda kunikeza igama elisha. Ngizothi hlala umkhozi uNkulunkulu. Buza kuyena ukuthi Nkosi ufuna ngikhonze kanjani. uNkulunkulu uzobheka akukhombisa indlela okufanele ukuthi ukhonze ngayo. Noma ungahlaba abantu bethi usugijime kakhulu, uhamba ungena uphuma nala ukhona usazophuma. Ngizothi hlala uNkulunkulu uyakulungiselela iyezi ingilosi nezinto akulethele zona uNkulunkulu. Ekugcineni uzobonga okwakho ukuthi uhlale ungayi ophuzweni elinamandla. Usuke entweni engcolileyo. Bethi noma bekukhuluma kabi, musubaphendula. Thatha konke noJesu konke kuyintini. uNkulunkulu akasize. Sinamathele kuyena, siye kumnaka imnaka yasemhlabeni. Ngoba njengoba kwenzeka izinto ezweni, iy'nkomba zokuthi uJesu uyabuya. Bekufanele sinamathele kuye, sihlale kuye senze izwi njengalokho efuna ukuthi silenze. Uthi-ke uJesu okhola njengokusho kombhalo, isini sakhe kuyogobhoza imithombo yamanzi aphuphumayo. Ngicindezelekile. Uyakwazi ukucindezela ocindezelwe ngakho. Yana nakho enkosini. Lento ocindezelwe ngayo mayingamezi umhlubuke uNkulunkulu. Kodwa kube yiyo into ezokwenza ukuthi usondele kuNkulunkulu. Leli icule kade sicula singena lana ithi noma unqanda lenhlupheko ngiyokubonga lapha. Khona ezinye zezinto ezithintayo nezihlabayo, ezinye zazo ziyohlala inhliziyo kanti uNkulunkulu uqonda ukusondeza kuyena. Vuma ukubizwa ngenyumba, kodwa uNkulunkulu uzokugeza asuse igama elidala akunike igama elisha maqede bese akuphakamisa. Angazi ukuthi bakubona kanjani abantu ohlezi nabo. Omakhelwane ohlezi nabo, abantu osebenza nabo. Yana kubo nokunyumba bakho ngoba uNkulunkulu okwenzile. Mawufunda uSamuel uthi uNkulunkulu ophayo, uNkulunkulu futhi uyaphofisa. Ngamanye amazwi ezinye zezinto uNkulunkulu zivela kuye enenjongo nenhloso. Angazi noma umama Noah ube umuntu obephuza yini. Kodwa ingilosi igcizelelile ukuthi angalibali uphuzo olunamandla. Khona izinto ezikulibazisayo noma ungaphuzi. Kodwa kunezinto ezithatha indaba uNkulunkulu olibala yizo ngoba ubona kunezinto ezingenzeke empilweni yakho. Uthi ake ngenze lokhu mhlawumbe ngizopholisa ingqondo noma inhliziyo.
Ngizothi suka kulezo zinto ngoba uNkulunkulu uyakula suke ey'ntweni ey'ngcolileyo. Lezi zinto uNkulunkulu akulungisele zona uma uhlezi emngcoleni angeke uNkulunkulu akunikeze. Khona abantu ababhizi bafuna imisebenzi bakhulekise. Abanye babo sebeze bayithola wena ulokhu usele wedwa. Akuhlehle ubuke ukuthi yini lena oyenzayo uNkulunkulu angayifuni eseduze kwakho. Ngoba mhlasimbe umsebenzi ngabe usukhona kodwa ngenxa yezinto obambelele kuzo zasezweni uNkulunkulu akakunikezi. Ziningi izinto esiyifunayo ngokwey'dingo zethu zempilo. Banye babamba imali, bahola imali iphunyuke masinyane. Banye bangena ey'kweletini nezinto ey'ningi abay'dingayo. Kodwa uma siya kuNkulunkulu siziletha thina uqobo kuyena sidede kulezi zinto, khona izinto uNkulunkulu azosilungisela zona. Ngizothi isihloko sami ekuseni, ubunyumba bakho uNkulunkulu uyabazi. Ngavuma abantu bekugcone, ngavuma abantu bekwenza isaka noma behlekise ngayo. Wena khonza uNkulunkulu ngendlela omkhonza ngayo. Uma bengakubukela phansi nezinto nazo bathi sisebenza nawe thina sesinalokhu nalokhu, wena kodwa uyakholwa lezi zinto awunazo. Khonza uNkulunkulu, ukhohle inako yasezweni, usuke ey'ntweni ey'ngcolile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ucindezelekile, ufana nekhebu, kufakwa amatshe, kufakwa inhlabathi ucindezeleke, kodwa yiyeki kwenza umsebenzi wayo. Sebenza ngale ndlela uNkulunkulu akubize ngayo ukuthi sebenze. Uma uNkulunkulu ekubize emthandazweni, hlala emthandazweni. Uma uNkulunkulu ekubize ekuthuleni, hlala ekuthuleni. Lezi zinto uNkulunkulu akubizele kuzo, musukuzeya ngazo ngoba sonke sinemsebenzi uNkulunkulu asibizele yona. Asizukuma sonke lana phambili sizobamba imali. Kodwa kunezi zinto uNkulunkulu asinikeze zona ezingamalungu ukuze sikwazi ukusebenza umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke phambili. Khona abantu ngeke bathinte ngokunikela okuyinto yabo isegazini. Ngizothi noma sebegcona bethi unikela kakhulu kodwa unalutho, feza inkonzo ngoba uNkulunkulu uzokunika igama elisha. Ungabanaka abantu abasemaceleni ukuthi bathini kuwe. Okwakho yenza umsebenzi uNkulunkulu akubizele wona. Noma sebegxeka bethi uzenza ngcono, uthanda ukubukwa, hlala emsebenzini uNkulunkulu akubizele wona. uJesu Kristu inkosi. Asihambe sibe nalokho engqondweni yethu. Nangu uMama Noah, uNkulunkulu wamkhulula. Baziwa njengenyumba engenalo igama ngisho endaweni yangakubo. Yafika ingilosi yazosusa lokho. Yasimiyala. Hamba ngemiyalo yalweni. Uma usuyaliwe, wageje uyalweni. Lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze izogeja. Usubona sengathi uNkulunkulu uyisehluleki. Ubona ngathi uNkulunkulu uyehluleka kanti uwe awuhambanga ngendlela nangemiyalo uNkulunkulu akuyale. Lokhu uNkulunkulu akuyale ngakho uyakwazi ukuphumela wakho ukuthi uzokufikisana. Okwakho ukuthatha leyo nto uyenze njengalokho uNkulunkulu eshilo. uJesu Kristu inkosi. Asibukeke iculo 158 bese siyathandana. Muslim 159. Tunamishi Dawu Jesu wazitwa lezo Amesebi
Baba wethu amandla onke, Baba Nkosi yethu Jesu Kristu. Baba siza kuwe nasemini yasekuseni. Siza nokunyumba bethu phambi kobuso bakho. Siza nokungabi nagama phambi kobuso bakho. Ngethemba Nkosi ukuthi ihlazo lethu lizosuswa. Ususinikeza igama elisha bese uyasiphakamisa. Okwethu Nkosi ukudeda ophuzweni namandla. Okwethu ukudeda eyintweni ezingcolileyo. Baba sisemhlabeni ziningi izinto ezingcolile. Ezinye zingcolisa ukuphefumulo wethu, ezinye zingcolisa ingqondo yethu. Siyacela Nkosi ukuthi ususe kuzo, sidede kuzona. Ngoba leli gama elisha asikulifumana uma salibele lezi zinto zasezweni. Siyabonga Baba ukuthi namhlanje usifundisa ngonkosikazi kaManowa ukuthi igama wayengenalo, ukuthi wayengaziwanga lutho, kodwa wazala umuntu owabhubhisa isizwe esiningi ngokulalela umyalezo owawuthola kuwe. Ngoba njalo uma umuntu uzomsebenzisa uqale umkhoje kuqala ukuze ahambe enyathelweni zakho. Baba wethu onxele, sibusise nathi ngokuthi Baba usiqondise endleleni, usikhombise indlela esohamba ngayo. Moses uthi asinakuphuma sihambe la eGibhithe uma wena ungezohamba kanye nathi. Siyacela Nkosi uhambe nathi nabantwana bakho bonke. Siyafisa Nkosi ukwenza njengalokho wena ufisa uba senze. Ngenxa ukuthi siphila emhlabeni, Baba yenza amehlo ethu angayinaki izinto zomhlaba, kodwa bakhula namathele kuwe. Siyabonga Nkosi nesithuba osiphe sona. Siyabonga Baba nangaleli langa namhlanje. Sibusisele Nkosi sisazohamba kube lona lo abuyele emuva. Isibusiso sakho Baba siyawuhlala phezu kwethu. Yiba nomusa kithi senze lokuhle uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen.